Iqembu le-DA seliphinde lashaya phansi ngeqolo iqembu lomkhonto wesizwe linqabela uDeputy President waleli qembu ukuba ayongena enkantolo enkulu kakhulu yakuleli loMzansi Afrika. Ngiqale ngobingelela ngokwamukela le channel yaMaswiti Media Production obingelelayo Mxolisi Mfana kaDlomo. Uma ngabe uyaqala ukufika, cela ukuthi ngenzele isiqiniseko sokuthi ucofa subscribe maqedwe le video, ushaye like bese uyakhomenta kulolu daba lwanamhlanje. Nganisa kwethu udaba ngalo njengamanje njengoba ubone esandleni sakho sosinxele ukuthi ke iqembu le-DA selivale ngci iminyango evumela umnumzane okanye ke uJudge John Hlophe ukuba ayongena enkantolo enkulu noma ngithi ePhalamende elikhulu, iPhalamende elibizwa ngokuthi ke iJAC, okuhlelo ke oluhlulela amajaji, okuhlelo oluphethwe amajaji aphethe amajaji. Iqembu ke le-DA selinqabeleke umnumzane John Hlophe ukuba ke ayongena kulolu hlelo njengoba ke kade vele esevele ke ebekiwe bese kushoda ukuthi ke nje agcotshwe kanye nalabo ke azobeke ehambisana nabo. Iqembu ke le-DA lathi nje angeke kuze kwenzeke ke lokho, bathi ke ukufaka lo muntu kukubukela phansi noma kukwehlisa isithunzi somthethosisekelo walapha eMzansi Afrika, njengoba kuzokhumbula ukuthi ke uJudge Hlophe wayekade ke engusomaqhuzu wejaji ngaphambilini esakwiqembu le-ANC, kodwa ke ngokuthi ke wasuke wathatha uhlangothi okanye ke babone ngathi uthatha uhlangothi kaMnumzane Jacob Zuma, base bebone ngathi ke nje akasawulandeli ke umthetho, base ke bemdiliza ke bamphuca imendlela zakho. Nangoku njengamanje kuyaqhamuka kulethwa iqembu lomkhonto wesizwe lokuba ke angene kulesi sikhundla esisizohlulela amajaji. Lithi ke iqembu le-DA wakwezwapha ukuthi ke umuntu singathi simxosha esikhundleni bese yena aphinde futhi azohlulela abantu abazoba kuleso sikhundla esimsusa kusona ngokuthi ke akumfanele ukuthi ke abe kuleyo ndawo. Ngiyacabanga ukuthi ke iqembu lomkhonto wesizwe lizozama ukuyilwa lempi njengoba ke le-DA lifake enkantolo yase Western Cape. Sizolinda sibone ukuthi ke lolu daba luqhubeka kanjani. Ngizolokho nje ngu-update ngalo. Ngiyabonga, asidibane kwivideo landelayo.